ngibonile iposti ka-MTV abafana bebembuza ukuthi wayekelani uculo. Yeyi ubonile ubonile uphendule wathini? Yeyi ngibonile bafana hayi ngeke fana wawuqinisile ukuthi abamyeke phela ubatshelile ukuthi enimibuzo kuganga. Yabona manje usebuye ngempela-ke manje. Ungabe wehlulwe yini? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana wena? Ungabe wehlulwe yini mntana womuntu? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana womuntu? Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala. Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala mntana womuntu. Sure. Vele ngizizwe ngiphathwa ikhanda mangikhumbulo bengikhohlisa mangabe ngitshela ukuthi angithanda ezenza izinto ngithamba namanga wawaqamba until ngiyawabamba wasuke eduze nami mntwana vele washintsha inamba. Awungithi manje obheka uvele nje ungishaye ngomzimba awukodwa kwenze njani lolu thando lwangizwisa umzimba. Angithi wangithembisa ukuthi awuzusuka kumina awumanje uyahluleka leso sithembiso ukusigcina. Bengithi sothandana kuze kufike insuku zokugcina masaphila awukodwa wakhetha ukungishiya. Sengifuna ufana nawe lutho angimthola akekho awuzongifiso zami zavele zaphenduka into engekho. Awu hlezi ngiyazibuza mawungeke eduze kwami mntwana ubani ozongiduduza? Ungabe wehlulwe yini? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana wena? Ungabe wehlulwe yini mntana womuntu? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana womuntu? Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala. Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala mntana womuntu. Bengithi uthando neqiniso but sometimes liyakudumaza ubone luyisiqalekiso. Baningi bayalidinga baningi liyabalinga asingene nothandweni ngoba keke ufuna ukusala sitigade masaqala. Yabona mangicabanga ngivele ngikhumbula umuntu wami ngangimthanda umanakazi ngase ngifisa ukumenza umfazi kodwa wakhetha ukungishiya. Sengifuna ufana naye lutho angimthola akekho. Ungabe wehlulwe yini? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana wena? Ungabe wehlulwe yini mntana womuntu? Ungabe wehlulwe yini ukusho uthando luphelile mntana wena? Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala. Uma ulimaza umphefumulo wami nenhliziyo yami uyangibulala mntana womuntu.